Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Lesi sibalo sethu kuthiwa asimultiplye ukutimes lokho base siyakhipha impendulo yethu ngendlela elula kakhulu. Siveze nanokuthi yini idomain. Asisibuka isibalo sethu sino 3x squared y over 2ab times 14a squared b times 18xy squared. Uma ususibukisisile isibalo sakho, mina nje ngokukhulu ukucabanga nje nokukhulu ukushesha ngabhala la ngithi idomain yethu kungaba inoma iziphi inamba ezikhona emhlabeni ezingangenela u-AB XY ngaphandle kwa0. Noma bangithanda ngabhala ngisho ukuthi A ngeke ungene ku0, B XY kanjalo uthi ngibhala njani. Noma iyiphi inamba ingangena kodwa u0 awuzungena ngoba u0 uzowenza ukuthi isibalo sethu kube sokumusha isikhathi nje. Sisenze nje isibalo esingenasindo esingenasidingo. Kuhleka asisibuka isibalo sethu lela basinike sona sibone ukuthi siphuma kanjani kusona. Kuhleke sesibhalile isibalo sethu abasinike sona njengoba sinjalo phezulu base siyabona ukuthi iziphi inamba esingayifakela ukuze sithole usizo ngokukhulu ukusheshsha. Kuphi okuseleke manje kube singakakungenisana. Uzofunda ukusheshsha ukuthi usebenze ukuze ubone ukuthi mina lezi zinombolo ngizikhethe kanjani nokuthi ngizithathe kuphi. Ukuphi okusele manje. Salelwe uzomela sikubhale ngala eceleni. Salelo 7 A X over kuphi okusele ngezansi u6 no y kuphela. Akho AB XY awukwazi ukungenelela no0 khumbula ukuthi besishilo kanjalo ukuthi uma ukuthi sithola u0 kuzoba nzima kakhulu ngoba isibalo sethu sizosusana kusale kuba u0 kuphela kube isibalo esingaxazululeki. Mase sisondelele emaphethelweni ke nje base silana ke manje sisuka siyapi. Singa times la ngo f wethu fx wethu okuzoshiya nesibalo sethu nje sime kanje.